ngithe before baba azangisendele isithombe ngisendela sona. Okay, unengane umzukulu wakhe uhlala eThekwini. Umzukulu wakhe? Yes. So ingane ethini kuwena malume? Yes, okay. Malume, okay. Ingitshela ukuthi yazi ubaba unobhuti unosisi wakho angithi mina angibazi ngoba ngakazi ngiyababa. Angibazi uthi kunosisi wakho oyi-lesbian. Okay. Uhlala naye endlini. Okay. Hayi okay ngijabule nami so fine angikho ngena. Okay. Engibuza lokho ngithuke-ke yabo ngoba ngithuke okay ngiqale ngiphike angisendele isithombe ngithi yimina. Wathi manje wena umubuku expect ukuthi mina ngathatha imali yami ngondle isitabani. Yeyami imali ngicabanga ngavele iphelele kumuntu onjengawe. I'm like kanjani angifuni ukuthi ngizwe ngoba kanjani ngoba ngiyazi ukuthi nengane lesbian ihlala khona. Uthi kungcono yena cause like abafana ngebayidlala yenza kahle ngoba ibe lesbian. I want to go to that. Uyazi ukuthi last year we had kule season an interview where umuntu oyi-lesbian was mentioning ukuthi ubaba wakhe yena waye proud ukuthi uyi-lesbian. Ngiyakwazi ukuhlukanisa-ke manje ukuthi okay uyimina lo yebo lento zayihlukene nje yebo kukhona aba-feminine kukhona nje yabo kuhlukene but ngiyakwazi ukuzwa ukuthi okay ngiyise ngiqala nami le mizwa le ukuthi iyakhula mase ngibona omunye umuntu osilisa ngisho ukuthi kodwa Nkosi yami makudlala ibhola yebo leyo nto zathanda makudlala ibhola ubugqoka ikhindi yebo nje leyo nto yashintsha. Once linyana day esikoleni kusuku le movie esikoleni ngoba nosuthi sizobuka imovie. Okay. Yabo akukho 2 rand futhi. Kube nje nosuku le movie esikoleni kubukwa imovie. Shothi ngiphume. Khona nje umuntu mfana samkhumbula manje ufuna ugrade 11 ngeke ngikwazi ukumention igama manje if okay. Esakazana nami. Mhlawumbe usashada. Oh no, mhlawumbe serious. Yebo nje okay. Sihlangana etoilet. Yabo ngiyangena uyaphuma yabo nje. Ngifica nje ibhonela isicathulo ayilento abafana bamabhinqa yabo leyo nto. Okay. Yes, yabona ngo inomzimba uqinile. Ngisho ungathi usiningoma. Ngiyambona ngileke yabo nje siyaqoxela. Yabo nje abe ngibingelela yabo hayi nami ke yabo lento isikhulile vele ngaphakathi yabo. Ngithusa kakhulu. Ngambona umuntu engalindele umuntu engambona kwi-Pride umuntu wangasekhaya umfana owaziwe endaweni yonke ukuthi umfana straight nje unoma wengane yakhe ngimbone ke kwi-Pride ngisathi ufunani la hayibo athi hayibo ngithi ngizo-expressa nje ngibona izinto engayijwayele ngibona ukuthi kukanjani. Okay, just to experience nani. Yeah. Okay afika umfana hlalo nje kube mnandi acela ukungijoyina etafuleni ngilo. Sahlala ngathi okay ngokula bese sirequesta sobuyele emumva ndawonye. Okay kushaye kuziwe la iPod vele la kuvalwa ekseni nje uyazi nje muye la awubu. Okay godukwe endleleni hayibo angeke ngikutshenise kwenzalani kodwa ngavuka endlini usuze ngokwenzeka sisaphakathi nakho kuvele ubaba wakho nomkhubo kuvela avula isicapha endlini. Angikhile ngani? Vele sidakele asandaba ngene bakwakhe mengena like wonke umuntu siyabukana-ke manje sosuza yo wavela wavula isicapha naye wami wabuka wavala waphuma ekuhambeni kwakhe sithi hayi kuphelile-ke phela asekho akabuyanga nemvubu wabe nani naqhubeka yes akabuyanga nemvubu wabe nani